Number 1. Genesis chapter 3 verse 1. Ukuwela esonweni. Inyoka yayinobuqili kunazo zonke izilwane zasendle abezenzile uJehova uNkulunkulu. Yathi kowesifazane, ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli emithini yasensimini na? Owesifazane wathi enyokeni, singadla izithelo zemithi yasensimini. Ngiyacela siwabambe lamazwi asho ever. Can you repeat again? It's very important. Owesifazane wathi enyokeni, singadla izithelo zemithi yasensimini. Epha ngezithelo zomuthi ophakathi nensimu, uNkulunkulu ushilo ukuthi ningazidli, ningazithinti ukuba ningafi. Ningazidli, ningazithinti. Genesis 2:16. Genesis chapter 2 2:16 says uJehova mhla ekhuluma from his mouth. uJehova uNkulunkulu wamyala umuntu wathi, ungadla kuyo yonke imithi yensimi ngokuthanda kwakho. Ngadla kuyo yonke imithi ngokuthanda kwakho, yebo. Kepha ungadli kuwo umuthi wokwazi okuhle nokubi. Kodwa ungadli kuwo umuthi wokwazi okuhle nokubi. Ngokuba mhla udla kuwo uyakufa nokufa. Yebo, sisubuyele eGenesis chapter 3 kulamazwi kaEva. uNkulunkulu uthena ungadli. Owesifazane wathi enyokeni, Kodwa uEva masesho yena uthi, singadla izithelo zemithi yasensimini. Kepha ngezithelo zomuthi ophakathi nensimu, uNkulunkulu ushilo ukuthi ningazidli, ningazidli. uEva ushintshe right, yebo, qhubeka. ningazithinti uEva se-add into engashiwo. ukuba ningafi. Mana sisanaza abazali bakhona. Uningazithinti. Chapter 2 verse number 16 akekho. Uthe uNkulunkulu ningadli. Kodwa uEva uthi uthena singadli futhi singazithinti. Maybe I will speak about the danger of adding in the word of God. Oh, amen. Chapter 3 sisiqhubeke. Ningazidli, ningazithinti ukuba ningafi. Okay, verse number 4. Inyoka yathi kowesifazane, aniyukufa nokufa. Kepha uNkulunkulu uyazi ukuthi mhla nizidla kuyakuvuleka amehlo enu, nibe njengoNkulunkulu, nikwazi okuhle nokubi. Mhla nidla nizoba njengoNkulunkulu, nikwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle. Can you read verse number 24? verse 24. Wamxosha uAdamu, wabeka ngasempumalanga kwensimu yase-Edeni amakherubhi kanye nenkemba yelangabi. Sizothandaza leli verse, please. Linote after everything baxoshwe ensimini, yebo. Wamxosha uAdamu, wabeka ngasempumalanga kwensimu yase-Edeni amakherubhi Kwaba khona lezi ngelosi eyibizwa ngokuthiwa amakherubhi. kanye nenkemba yelangabi Ziphethe inkemba yelangabi ephenduphendukayo, ilinde indlela eya emthini wokuphila. Baba, izwi lakho liphilile. Izwi lakho linamandla. Izwi lakho Baba Thonco lukhuluma ngalo izinto ezingekho zibe khona. Izwi lakho singelilinganise nalutho olukhona emhlabeni. Namhlanje Nkosi emini siphambi kwakho egameni lika Jesu Kristu, besingenayo omunye ebesinganyuka size kuye ngaphandle kwakho. Kodwa namhlanje Nkosi emini sibonga ithuba lokuhlangana Baba Thongcwele nakule ndawo, sihlangane Nkosi ngegama lakhe linamandla. Bless your word. Baba Thongcwele egameni lika Jesu
ukhulume siphile, ukhulume Nkosi kwenzeke izinto ofisa zenzeke in our lives, in Jesus mighty name, amen. Sifunda bazwana incwadi mhlambe cishe ejwayeleke ngendlela emangalisayo, incwadi kaGenesis uchapter number 3, incwadi cishe eyaziwa wonke umuntu ophilayo phansi komthunzi welanga, la khona uAdam beno-Eva bewa. Awu amen. Isihloko sale ncwadi noma chapter, i-chapter eveza umuntu ewela esonweni. Awu amen. Umuntu ewela kuphi bazalwane? Awukwazi ke ukuwa ube uye entweni engaphezulu. Whenever you fall, uwa kusuke kuchaza ukuthi uye entweni engaphansi kunalapho okade ukhona khona. Awu amen. Uma lizothi sikaNkulunkulu la umuntu wele esonweni, le chapter isitshela okokuqala iposition yesono, ukuthi isono singaphansi kwelevel umuntu akuyo. Awu amen. Noma ngathi umuntu sidla kuphi kodwa singaphansi kwakhe, noma ngathiwa usidle endaweni eziphezulu kodwa uma nje kuyisono umuntu angene kuso kuvele kuthiwa umuntu uwile. Ngamanye amagama la le ncwadi is very important, isitshela the position of isono. Uma uSathane efika uyayifihla iposition kodwa egamisa i-taste yokuthi wonke umuntu ongena esonweni akanaki i-taste, enganaki i-position. Ngiyafisa mhlambe ngingakakhulumi konke okusenhlizweni yami ngisho namhlanje ukuthi isono akuyona into esibalekela ngoba inganambitheki, kodwa kakhulu into esisaba yi-position. Because into noma ngathi uyidle endaweni eziphezulu kodwa uma ukwangena kulento ekuthiwa isono, izulu vele lithi ubani uwile. Ngiyazi siphile esikhathini la khona kube sengathi kukhona izono ezingcono kunezinye, kube sengathi ezinye hayi ziyihlazo elikhulu, kodwa la izwi kaNkulunkulu lithi nje umuntu wele esonweni. Ngamagama ke kushuthi uma nje kuyisono, njalo uma ungena kukho kufanele wazi ukuthi usuya kwi-position engaphansi kunaleyo okuyo. Kuthi angimemezele into ethi yazi noma ungaba phansi kanjani empilweni kodwa still kuba khona into below kwi-level ongaphansi kuyo, igama la yisono. Ungafika ube phansi ungabi nayo mhlawumbe izinto ezingakhonjwa abantu ukuthi hayi umuntu ophezulu uno 1 2 3, hayi mina ngiphansi ukudlula bonke abantu. Kuthi ake ngisho ukuthi noma ungaphansi kangakanani kodwa phansi uphansi yikho kuba khona enye into futhi ephansi, noma ungaba phansi kangakanani igama la yisono. Sikhona kodwa bazalwane leyo nto leyo ke uma ufika kuyo ngekho ngene kuyo kwathiwa abantu unyukile, kwathiwa ubani hayi unyukile waya kwi-level engaphezulu, kodwa wonke umuntu uma ingene kulento ekuthiwa isono kuvele kuthiwa ubani uwile. Now lesifunda khona sibona abantu boqala bevakashelwa isono, bevakashelwa uSathane. Uma kufika uSathane unamazwi abashoyo engafisa ukudlula kuwo kalula, uthi ngampela uNkulunkulu ushilo yini. Lamagama athi ngampela uNkulunkulu ushilo yini aveza ukuthi isitha sizile kuEva kodwa isitha size emazwini. Lamagama athi ngampela uThixo ushilo yini anento ethi ukube awekho amazwi Eva nawo ngaba yikho into edathi ngisondele kuwe. Le ncwadi bazoyisitshengisa ukuthi izimo nesitha asizi kuwe kodwa size emazwini. Njalo uma uhlangana nezimpi, uhlangana nezilingo, fanele wazi akulingwa wena kodwa kulingwa amazwi. Yesu amena ukho kodwa ukuthi angiphinde ngisho into uSathane akayihubhayo
akahuphi wena yikho into angayihupha kuwe kodwa once wanamazwi yokuthi ngizwe uNkulunkulu ethi wathi you must be ready for the devil. Uma uSathane efika njalo usuke ufuna ukuhlasela amazwi shuthi ngamagama the more the word you must be ready for the devil. The more unamazwi kaNkulunkulu lindela uSathane efika because kade uSathane khona kodwa ulinde uzokhuluma amazwi uma kufika amazwi then the devil came shuthi uSathane akezi ehlasela umuntu kodwa ehlasela amazwi mhlawumbe mekhosi into yakho ngamtshela makhoya ehlasela wena kodwa ehlasela amazwi yonke into ohlangana nayo phansi komthunzi welanga ayikho personal kodwa ize emazwini the more sinamazwi kaNkulunkulu sobona uSathane because uSathane ulwa namazwi akali nabasondayo uyabayeka besonde kodwa abaphambane namazwi wathangimemeza namhlanje ngithi Nkosi kodwa ungavusa inzali esikhathini sethu abantu abazokhohlwa amazwi because the devil is after the word of the Lord. Ngampela uThixo ushilo shusakazana kuEva kodwa uze emazwini. Bazalwane angazi yini obhekene nayo but kuze ngithi ima namazwi ungamanulu amandla engasekho kuwo uthi kodwa won't betray amazwi kaNkulunkulu noma kuthiwa amandla uma wasekho kodwa amazwi sakukhumbula linye ivesi kwisambulo athi uNkulunkulu walinye ibandla ngivula umnyango ongeke uvale umuntu phambi kwakho uthi ngoba unamandla amancane kodwa izwi lami uligcinile ngoba uligcinile uthi sengivulela iminyango engeke izivale umuntu ake sithi amazwi bazalwane noma yini evukayo ayilwi nathi ilwa namazwi noma yini ehlangana nayo ayilwi nathi kodwa ifuna ukuveza amazwi kaThixo engamazwi ahlulekile kodwa ngisho sengathi inkosi izoyivusa inzalo abantu abazothi ngamane nabantu kodwa hayi amazwi kungamane ngafuna umuntu kodwa weside namazwi kaNkulunkulu. Can we shout hallelujah? Isitha silwa namazwi uma kufika uNkulunkulu ekhuluma noAdam noEva why inyoka ingangenanga ukudisturb ubuso kuba sengathi uSathane akalwi ngokuzwa uyamyeka umuntu ezwe why inyoka ifika manje ifika ngoba sebegcina amazwi ithi wezwe kodwa engahlali kuwe wezwe kodwa engahlali kuwe ayikazi disturb uThixo efika chapter 2 ethi dlanini kodwa laningadli akalwi ne-hearing process ingakho zonke inkonzo ziyagcwala sizozwa kodwa ungasuthi sengidecide ukubabhalele ngizwile ubona uSathane eza left and right kwenzenjani abalwiswa abazwayo kodwa kulwiswa abagcinayo kuliswa abagcina amazwi ithe inyoka mayibona bahlezi njalo lesihlahla bayi kuso bagcina amazwi yathi inyoka haya ngibavakashele ngoba
anginankinga nabazwile kodwa nginenkinga nabagcina faka masibuko lithi iBhayibheli uminyaka ifika ithi ngampela uThixo ushilo yini mhlawumbe ukhona uthatha amanothi let me say something kanti kubaluleke ngani ukugcina amazwi ngizwa uMatthewu 7:24 uthi ohlakaniphile akagcini ngokuwezwa kodwa ohlakaniphile uthe wazwile bese yawenza mase lithi lowo muntu ufana nomuntu ohlakaniphile owakha indlu yakhe phezu kwedwala shuthi ukugcina amazwi kugcinisa indawo yala wakha khona ukugcina amazwi kugcinisa umhlabathi wakho makathi shuthi usathane kungenzeka engakuphazamise into zakhayo kodwa enwele ukuthi yakha hayi umhlabathi loqinile umuphi ukhiye akumenze ngawenzi ngibone elinye ivesi engakaze ngilibone in John 8:51 elithi ogcina amazwi wakhe angeke libone ukufa angazi nikuphi I enjoy the word mina I enjoy the word ngibone ivesi elithusayo elithi ogcina amazwi ami noma ngafika ukufa kodwa ngeke ukufa ekwazi ukuhlangana nokufa ungathamasi ami njengalokho engabuni engagugi kudlula izulu kudlula umhlaba kodwa amazwi amile enza njalo kumuntu onawo amenza nabafika izimo ezingamqeda kodwa imvelo yamazwi ivele ingene kuyo bethi usurvive kanjani hayi amazwi mayithatha ngazali ngithandazile mayithe give nganikela noma iminikelo sishawa angazi nikuphi amazwi awenzeli isonto lakho kodwa wenzela usuku lakho luhlangana nokufa kodwa ukufa ungakwazi ukuthini ngampela uThixo ushilo ngampela uThixo yabona lesi statement sisho ukuthi angizanga kuwena Eva kodwa ngize emazwini ashiwo uThixo lapha ezansi Eva uyawazi namazwi ashiwo uThixo uEva uthi hayi ngimzwile uThixo uthena uNkulunkulu angingadli kodwa ngingathinti futhi into noma inga right kodwa once wayishinto engekho ezwini ususuka itrap yokuwa yezwa likho it's okay mahle lamazwi kaEva uthi asingadli wathi asingathinti yini eyenza uEva eshawe inyoka phansi ingoba unezwi plus Jesus unamazwi asho uye kodwa namanye ayifakele wona kuthi ake ngithi namhlanje Nkosi siyanqaba ukuyeda nolokho sokuthatha noma kunje noma ngathiwa sibona sengathi khona okushodile kodwa siphiwe amandla okuyeda asiyedi lokho sikubamba noma kunjena singajiki ikhathi kodwa izwi lakho ayikho into esiyibona ishodile kuyo chapter 2 ungadli chapter 3 uEva uthe ngingadli ngingathinti ingo
ufake into engekho empanweni. Ngathi makhelwane asi-8 no asi-8 lana asi-8 noma ngafika indlala kodwa indlala ngeke isenze asi-8 noma singafana nabantu asi-8 lutho esifithe kubantu elakhe linjengoba linjalo. Usethi futhi singa-8. Oh Jesus. Let me come to what my closure. Immediately ever eseyedezwini wavele wabuka umuthi akade hlezi umbona ewubalekela. Kodwa immediately se-18 fethu kodwa. Hallelujah. Immediately se-18 esalibambela ilotho engafake lutho ube ubuka umuthi ekwazi ukubalekela. Kodwa uthe mase-18 ethile umuthi ongayi basalwane lento yokuqeda ushawa yinto kade uyihlule wena izolo, into kade uyinqobile kodwa ihlule ngoba usufakile. Asimfake umsamo uJesu yena yedwa afaka amanzi athandazelwe uJesu. Yebo izizwe lakhe alikhani alinikiwe siphethe lona lodwa noma singalibiza kungenzeki. Sophinda futhi silibise kungenzeki, siphinde futhi silibise kungenzeki. Sithi ungamane ungenzeki, ngamane ngisho ngingenakho, ngiyanqaba ukulanda izinto ngamanye amandla. Wena uthanda ezulu lakho konke ngokuqale kwanakho igama wena uyokenzela khona awushowo ukuthi ngoyedwa uthini. Abantu into abathathu asi-8 shada mama asi-8 ay asi-8 noma inyama yethu ingasavumi kodwa lona lithe ukulala ngaphandle komshado isono asiqedi noma inyama asiqedi ushakamayo. Yebo noma ngiyiphi membership ku-Man of Causes no-5 kodwa sibe siphethe ukubhala unogcwalisa istadium kodwa sihambanya nembhalo asiyadi. Yebo noma sasifika edrobheni sibamba lona sizuma ngekho uJesu wasedrobheni futhi alikho ivangeli lasedrobheni lelade silimemeza sizolimemeza nakhona la sizolimemeza kuyintaba zaseThekwini noma bangangaphenduka kodwa basofa bazi lukhona uhlobo olama
Nathi lokho akushilo or nothing. Ilokho akushilo or nothing. Nothing more, nothing less. Whatever. Wow. Sadala muka masibu. Whatever. Kwawo no Adam ongalingwanga. Ngoba inkinga ubuka association ewini. Hallelujah. Jwalana nababi. Kuyonakalisa. Inyoka izanga ku-Adam. Isystem ithi mangibaphelo. Okazwana nabo sengibabambile. Ngamanye ngizwane ngedwa. Angikwazi ukuzwana nalokho uhlobo. Hallelujah. Association. One of the grave. Esingcwabela inqwaba yabantu. Uthe nento kaThixo. Wazwana nezigebengu. Ubefuna ukusinda. Bani uyibuze nje. Yini oyigeyinayo? Nalabantu ohlala nabo usuku. Noma mina ungeke. Uyibuze yini oyigeyinayo? Ngalabantu abagcwele ukhathapho wakho. Ngoba awukalimali. Kodwa i-setup ithi makushaya ku-Eva. Siqedile ngo-Adam. Ufunani kubantu abamelene nevangeli elikhulu? Uthi hayi siyazwana nje. Kodwa mina. Yini namhlanganisa namadoda aphakamisa izwi nemsamo? Ngoba noma kunemali engakanani, money is not beyond the altar. I miss call. Awukwazi ukusiphunela la. Phinde uqolela. Ishithi ngabasho manje. Hallelujah. Sabelela la. Ufuna sime ngenyawo. Kodwa nabaprofeti bamanga uma kubo. Banamali. Ayikho la. Lana banginikeza imali encane. Plus isibusiso. Kunemali engaka. Plus iClass. Hallelujah. Inyoka iqede ngo-Eva. Yathi hayi sengiqede ngabo bonke. Hayi bona la u-Adam. Uma nje sizwana nowile. Phethe sengabuza enye. Uzwanani? Nabantu abahamba belala. Futhi sebaze bajwayela nje umoya waqina. Noma kunabantu basukunoma uvuka noma ikuphi. Bephinde beme futhi. Sekunoma. Akithi noSamson ithiwa njalo. Bevuka amathanga lawa. Evukelwe kunweke. Waphinde wavuka ngasemseni kanti indoda ayisekho. Lilodwa ilanga. Oyothi uyama la. Uzothi hey, iyaphinde lento. Asiyeti. Washaya ku-Adam, washaya ku-Eva. U-Eva wawina u-Adam. Ngoba sonke siyiwi. Siba yi-agent. Akekho umuntu nenhlanhla umuntu owini. Yo. Akafuthi bafethu umsizeni. Kodwa uzama ukutshela nina. Uzothi hayi naye lento yena iyenze senze. Sengikholwa ngathi uJesu wini. Isiwi.
bewile kodwa ulimi akayisoli ngokuwa kodwa i-agent uthunyiwe engakangwina manje kodwa emva konyaka uyobuya nami ngiphile because faith comes by hearing. Yakhawuda uzwa awukwazi hayi mina ngingcwele ngiyabalalela nje faith abantu bazolima intazi leyo singazwana naye lo ayikho esingasizwana uzolima ithi sulakani umlomo ukhuluma njengochichi konhlisiyo awumboni umuntu ngaphakathi othi uzibala hayi kodwa baqinisile nje omprofethi bani abomprofethi ngampela bathi hayi msamu ayinankinga hayi baqinisile ngoba uzethi lo mprofethi ngombuni lahlabakini kodwa ngibizo uJohana aningizwa ngibizo uPeter kodwa lahlabakini ukuqala ukuthi ukukhuluma vele kumuntu ofuna ukuwa mayifika kithi ngithi hayi ngimbizile uJohana kodwa akaze ngiguqe uJohana Hallelujah! ukholo kaJohana la ngenza ngaguqa kulona la ngimbizile uPeter kodwa ngikhonza uPeter siyababiza kodwa sikhonza ibona sibuka uhambo lwabo ahambe kanjani nale ndoda esihamba nayo ukuthi uzwana nobani ngizopholela eyalo umfana wakho uTimotheo Timotheo londakahle beniwe kuwe ukhwema ukukhuluma okuyize ongathi ukuhlakanipha kwabantu senaso isikhathi esincane kodwa uma sewile ku-Adam badlele no-Adam. Let me present to you isiphi isono sokuqala somuntu. The first sin yomuntu wadla ethi ngifuna kuvuleka amehlo ngikwazi ukubona into enhle nini kanti isystem kaThixo ibithi ungayazi into enhle nini zwana ngami yini enhle. So the first sin was pride. Yothi inkosi angifisa ukuncika kuwe kodwa ngifisa ukuyibonela mina ukuthi yini leso sono kodwa ngikhulume nje sibuyile futhi abantu abasafuna ukubuka ngesu ukuthi yini babekisho ngemuva bathi akufuneka wethu amehlo siyibonele thina yini bayancipha abahlakana nento bathi ngisazoshekha eswini engabizwi ukuthi kodwa kosa ngaso amene ushonele bayancipha abathi anginayo impendulo kodwa ngisayoshekha. The first sin was more of the pride. Lord, I don't want to depend ekukhulumeni kwakhe. Mina ngifuna ukuyibonela. Yini. That was the sin of the first people. Badla immediately beqeda ukudla kwahamba ingubo
kodwa Jesus abangayibonanga besayiguqa bayibona mhla sihamba awangazi nikuphi isono silahlile okade ungayiveli ushilo senayo kodwa uyayizwa uma sihambile ayikho kwahamba izembatho akade bengayiboni ukuthi bayifakile ave kubuhlungu ukwazi ukuthi kunento uwazi ngoba isihambile bathatha amahlamvu I am not there sengifisa ukuthandaza ngithanda uThixo masefika Adam ukuphi awafethu kodwa Adam ukuphi kwenzakaleni awafethu kodwa uNkulunkulu uya kwipoint ebekuhlangana kuyo intambama uThixo akayi la umuntu ekhona kodwa uThixo weposition uThixo umuntu wendawo ingakho umshumayelini othi umoya ombuso uvuke kanti into yodwa ungayishiyi indawo yakho why kubaleka indawo mhlawumbe phendulo akazi kimi kodwa endaweni maya ngempela akezi kimi kodwa usendaweni shutho kwami ufambile Adam ukuphi na ngizwe izwi lakho asengiyamalela hawu ubuliswa nje uenjoy uma sekunesono leli izwi uenjoy hayi leliqoshana kata uthi indlela uthanda ngayiso isidophi ayimani dophi wanungadala ungalifunda wanungadala uwathapha ushukela wena njalo ubuthi inkosi ngabe uyothini namhlanje ngabe inkosi uyothini namhlanje kwenzakaleni manje isono sikwenza ubalekele into uhlezi uyenjoy ingakho sesithomoya ukudlula intshumayelo ingekhethi hayi mafethu angithi konke lokho kuyekitaza inyama Hallelujah kadizwi lakhe amahebhe 4 uverse number 12 athi liphilile linamandla likhali uvula inkemba ekhali inhlangothi zombili awukwazi uyenjoya uhlezi sonweni bathi ngisho into lana kama ngikhuluma nawe kuphela host ungalokothi wakha abantu abezwa wena abangayizwi izwi uyishwa uthi uyikhona elingathandiswe kodwa uzwa makhuluma wakho awuThixo wakhuluma-ke uThixo wakhuluma mhla efa sokuswela wena noma mhla ewa noma ephambuka amezwi noma ngaphambuka ubaba bathi akilo uthi singabezwe
I enjoy the word. I enjoy the word. I not ngoba kusuka ngishumayela. Fanele usunga enjoy ngoba umela. Enjoy ufunde ekhaya. Enjoy uhlezi phansi. Khona into enjoy amakhuluma wena. Uzolimala ngoba akekho umuntu okhandwa igift yakhe. Yes. Yebo. Wonke umuntu uphiwe ukwakhaba. Nabo baphiwa ukwakhaba. Yeah. Ingakho yakwazi ukufutha. Kodwa behlaza. Kodwa uvuthe. Kodwa ubheke. Njalo usika sibonga wena la. Wasuka la. Umuntu phaka. Kanti ngawadinga ama-gift abanye. Sizwe izwi lakho. Sabaleka. Help me Lord to close. Sabaleka. Nibona ngani ukuthi anigqokile? Nidlile. Ngoba phela isystem aseqaleni yimo kumele ngimthenge nigqoki noma nigqokile. Nangiplan ukuthi ngicikane kini. Ningazazeli izinto. Zazini ngami. Let me come to my closure. Adam udlile na? Impendulo yes or no. Kodwa isono. Impendulo ka yes or no. Hayi. Ilona. Futhi niko wena. Hayi ilona futhi angimthathanga nje uwe futhi nawe uyingxenye umuntu owile ukudlala ngisho uNkulunkulu uyahluleka ukuthi mina isono sathi sinazikhomba abantu wathi usicamdlule faith efa udlile uthixo ucathi hayi ngizothola inhlanhla nje eva ngimuzwe ethi yebo hayi inyoka why uthixo engasayibuzi inyoka wenzeni akakwazi uthixo ukujaja umuntu ade ngamphangisa ayi ngithuleleni kule nkonzo the more wasibhalo the more the judgment the more wasamavesi the more the judgment ubuso Eva no Adam ngoba banikeza amazwi inyoka akayiphanga amazwi ngoba shubile kwe judgment ngoba sawusingafani nalaba akade bengezi eKhayisi Fountain ngize ngabona umunye ebhala esi-status ethi awusangenye inkonzo futhi angazi ade phanephi ngibona awusangenye futhi ngithi uma bayazi the more the weight the more the judgment ngicela ukuvala la uma sebajaja bo3 nala makherubhi makuvuma ngisho ukuthi asho ukuthini mase ngithandaza Adam nanti judgment yakho wena benguphi isinkwa wena kodwa ngoba nginothanda angeke ngisisuse isinkwa kodwa usuyodla isinkwa seyithukuthuku zakho. Come on church, I want you to speak. Amen. How? What a judgment. Akayisusa ni provision kuphela nje uthe juluka bese uyayithola. Yeah. Uma ungafuna ukujuluka uyabusithola isi. Amen. No, ube nikhona
Bengoziveza idemoni elikhulu lepoverty in the church. Umoya we-laziness. Alikho idemoni elivale ebandleni njengokuvila. Kodwa nginiyeke ngoba amen awukho. Uvila apha nje full time. Full time kodwa intshumayelo uyikhanda mase semnyango ungena enkonzweni. Kuvila apha kwasana. Kanti izinto isinkwa Adam sikhona. Kodwa juluka bese uyasithola. Kodwa ngimemezela namhlanje into zethu ikhona. Noma sasibedile kodwa ingaze isuswe. Kuphela juluka bese uyayithola. Ube benikhona ukuthi ngithathele umoya like umoya ovila manje ngiyezwa nikho. Ukuthi ngithathele lo moya osibhotobhoto njalo mafuna wenza izinto ezokuphumelelisa. Kodwa ngiyanizwa nikho. Ukuthi ngithathele umoya like ngoba lo moya awuveli kuwe. Kodwa uvela from the pit of hell. Ikhona imoto enkulu kodwa juluka. Ukhona umusa omkhulu kodwa juluka. Ikhona ibhizinisi elikhulu. Kodwa ngithi Nkosi sipha amandla osebenza. Lawo kumele sisebenze. Ngoba ngilocal church ngoba deep. Ingakho baphonyothwa abazali baphonyothwa. Ngoba enkaphanini umuntu ovila ukudlula bonke umzalwane. Oh. Umuntu okhekhelezayo umzalwane. Kodwa uyabuya lafuna ube kwizandla. I need a promotion. No. Ngeke usole isiko ngobe kwizandla. Juluka. Yeah. Amen. Hey. Kunabantu abaqhamuka nje bathi, "Oh, I need this impartation. I need this anointing. This anointing ayivele esandleni." Awukwazi ukhalela into yomuntu ovuka njalo ekuseni. Noma umakhazi evuke njalo ekuseni. Ethi Nkosi sengifikile. Kodwa Nkosi ungengikhumbule kodwa. Kodwa Nkosi ungengibathe kodwa. Eyilande ngomjuluko. Bese uzoyithatha ngesandla. Zikhona izinto. Kodwa juluka. Eva ingane ngiyivali. Kodwa uzozala ngobuhlungu. Awufuni ubuhlungu ngeke uzale. No pain. No pain. Anikho kodwa abasalwane. Unobuhlungu ungaveli emadimoni. Kodwa ubuhlungu wokuzala izinto. Ayibona ukuthi bangidlulana kulokho akuhlungu. Nalokho akuhlungu. Ngabalenda ngayo. Ivumele ipain. Oshakamaya. Ivumele. Ipain rejection. Ipain yongakhuliswa. Abazali bakho. Ipain. It will produce something. This is very big. Amen. I'm done now. Bakhishwa ensimini yabo. Yobani insimi? Yabo. Isono sokwenza ukhishwa entoni yakho. Can I have 3 minutes? I'm closing. 3 minutes, I'm closing. Bakhishwa ensimini. Hayi abanye abantu. Yabo isono sikhipha entweni yakho. Wabekwa amakherubhi. Ubusuku nemini. Nakho la ngithandaza khona namhlanje. Ngifuna ukuthandaza ngamakherubhi. Yes. Sengiyathandaza. Amen. Kwabekwa amakherubhi ukuthi akabambe inkemba elokhu iphenduka. Egada indlela engenayo ensimini. Akugadiwe izitha, ugada abanikazi. Abanikazi wathi baba nesono baphenduka izitha entweni yabo. Wena nezithi uyongena kuzo kanti ufika nesono. Wena ufika kuvaliwe. Lo bazakuza ngisho enye into. Ake uye la ongijethwe khona. Uqala uyingcolise kuqala. Uyingcolise basubuyela lapho oxoshwe khona. Ngoba khona sixoshwe khona baba sixoshwanga khona.
safika lento eyenza bonke abantu abafika naye. Sengiyathandaza bonke abafika naye bevinjwa akade amakherubi. Oh kodwa Nkosi, nansi into efuna ukuthandaza lo. Uwasusa kanjani amakherubi agade into zakho? Ngoba yami le kodwa nanka amakherubi agadile abafethu. Wasusa kanjani amakherubi? Ngizwa izwi lakhe melikhuluma ngamakherubi lithi ubusuku nemini mayibheka uNkulunkulu wethu alahle imqhele bese ayakhothama. Awukazisho ukumbheka mayifika kimi angigade ezintweni zami, mayifika kuye ayakhothama. Shutha ake ngihambe naye lokhothanyelwa. Hallelujah. Sengiyibonile lento mina ngiyavinjwa kodwa abangivimbayo mabebona lo bayakhotha. Sangifisa ukuthandaza kunezinto fanele ukuthi ngiyanqaba ukuyifeyisa ngedwa. Ngiyanqaba ukuyifeyisa ngedwa noma ngayiphatha i-degree kodwa ayiguqele i-degree lesi kodwa mayibona ke zivele yikhotha. Mayibona mina ziphatha inkemba ziyavimba. Ngifisa ukuthandaza la nqaba ukuhamba wedwa ngoba kunezinto ezingakuhloniphi wena. Hamba nawe. Uthi uMoses uNkulunkulu anqaba ukufaka umbuzo wami ngizohamba nobani. Usethi uMoses uma ngahambi nawe ngamane ngingayi asimeni ngenyawo sengiyathanda ngamane ngingayi. Lesi ayisabi isonto kodwa isaba ubuso bakho. Lesi ayisabi umfundisi kodwa mayibona ukukhoba ziyakhotha. Sima sifana amehlethu sithandaza namhlanje. Ngizwa amandla kaNkulunkulu esayemphoya. Into engiyithandazelayo sengathi ungaphuma la unoThixo omningi kunendlela ongena ngayo. Uma ufike into ekade ejwayele ukukuvimba zicathi ufika wedwa kanti azazi usuphethe omdala kuney'nsuku ufika naye. Sivala amehlethu. Let me say this, church, this time akayosurvive ongenankulunkulu. Izimo zimile ivimbile ngeshwa zivimba into zethu zadalelwa thina kodwa fanele sazi abavimbile basaba bani bona. Abavimbile mabebona omdala kuney'nsuku bayakhothama. Sivala amehlo. Ngifisa ukumemezela namhlanje ukukhothama kwanoma yini. Awushamaya noma ngakuvimba iminyaka namhlanje. I want to introduce our God. Hamba naye. Sesiyathandaza. Ngithunyelwe into simple today. Phila impilo ebalekela isono. Balekela nabadla isono. Ungazwani noma noba.
Number 3, mphatho satshwa abavimba into zakho. Ungahambi ungamphethe umuntu osatshwa abavimba izinto. Sivala amehlo ethu in the name of Jesus. Sengiyasuka. Mhlawumbe ngenzeka futhi ngiyazi ukhona la. Othi mfundisi ungakehli thandaza nami. Uvela ugijime ngibeke isandla kuwe mase ngiyakhulela. If nje personal uthi ngiyazi inkosi iyasibeka isidingo kimi ukukhuleka nami. Just come. Just let me pray for you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Moment I go for I will pray. God bless you. Wherever you are, kunabantu bethunyelwe wena. And I have no doubt ngisoje makisibheke kunomuntu engithunyelwe yena la. Ungajika ntuwe. Come, let me pray for you. Asenze indaba yokuthola ukulandela abantu. Usizana ukwaziwa abantu. Usizana ukulandela abantu. Sesihambela nje imission. Nkosi. Khona abantu. Ongithumele bona. Ngijima let me pray for you. Ngengazi yini inkosi eyibeka enhlizweni yakho. Omunye into zakhe ivalile. Uthi pray with me, I need more God. Omunye unemvelo yesona emhlula. And uthi xa kaze ekhulume kanti amandla okwenza wekho ngalelo langa. Shaka bayikhuluma asuka amandla akhe egijima. Sivala amehlo singaphambili sengiyathandaza. Bayikhona usele come, let me pray for you. Shanda mama mama mama. Ola mama. Ola mama mama. Oh God. Phambi izandla zakho sesiyakhuleka. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Bafisa ingcawu zenkosi eziwilling zingisize. Sivala phambi izandla zethu sengiyakhuleka. Ezingenankinga zingangisiza. We'll pray now. Just very quick. Ilamoko shamama. Phambi izandla zethu. In the name of Jesus unto him. Ngifisa sikhuleke sonke la. Sonke sikhuleke just a minute. Abafundisi can help me. Sibeke izandla sibani. Come after khuleka microphone. Ngiyacela ningaculwa. Let us all pray. Amen. Ongemuva uyathandaza ongaphambili uyathandaza. Abafundisi please sibeke izandla phambi izandla zakhe enkosini ongaphambili. This is your day of your breakthrough. Ngiyacela sibani, let us pray. Let us pray. Ngiyacela bangemuva. Just pray. Singakhuleka nje. Thank you Jesus. My connection egijima ejoyine phambili. Asikhuleke sonke in the name of Jesus. Ngicela sonke sikhuleke egameni likaJesu. Mhlawumbe sonke besingalibeza igama likaJesu. Igama likaJesu. In the name of Jesus, we are makhulula. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu.
ngegama likaJesu waseNazaretha sikunika udumo nezibongo wena wedwa inkosi ngiyacela kuyo le